Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonsibanda ukubingelela undlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu wami kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe ukuthi asigcina silondoloze sesiphinde sikwazi ukutholana namhlanje kungoLwesithathu. Lokhu sigcinene ngomgqibelo. Kwaziseke bekune-workshop. Siyabonga kakhulu bonke othisha bakaSonto Sikole abafikayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe akasenzela yona. Bayancoma-ke nibezwile ngokufunda kwabo. Ngixolise kakhulu-ke kubona ukuthi azisheshanga itifiketi zabo zalunga. Ngokuvuma kwenkosi bazozithola engqungqutheleni yomama ezayo ezobe ngoSeptember. Ngesonto elidlule uma ngingenalo iphutha noma ekupheleni kukaJulayi mangingenalo iphutha utho ngathi selibasubmithile amagama abantu abezenkonzweni yomama. Utho ngathi selisubmithile amagama abantu abenza enkonzweni yomama. I-organized leya branch ngiyakutshela wena. Sebebhalisile bawaletha amagama so sengiwuqalile umsebenzi okwenza i-list yabantu abenza enkonzweni yomama. Phela isiseduze. Angithi seku-August manje. NgoSeptember sekuyikho lokho. Ngakho-ke bangcwele bazalwane abaqale babhalise abantu abezayo enkonzweni yomama. Siyacela usho ubulili bomuntu owesilisa noma owesifazane enkonzweni yomama. Ngenhlanhla-ke azikho iy'ngane enkonzweni yomama, azikho iy'ngane. Nansi enye into engicela ukuyigcizelela. Ngiyacela bazalwane nazi ukuthi iy'ngane zenu ezincane ezingakwazi ukulala zikhala ziphazamisa abazalwane. Iy'ngane eziphazamisa abazalwane bekhathele befisa ukulala. Ngiyacela, ngiyancenga. Mawazi unengane encane ehluphayo ekhalayo, ngiyacela ukuthi ungezi nayo noma ungezi wena uqobo. Ngoba inkinga yethu asisufaka abanye abantu esilingweni. Izwi lenkosi lithi maye kulo yikhubekisa eziza ngaye. So asinayo indawo yabantu abaney'ngane ey'ncane. Kufuneka balale nabo bonke abantu busophazamisa bonke abantu. Ake sifunde ukucabangelana, sifunde ukubonelelana. Uma unengane encane ekhalayo siyaxolisa kakhulu. Ungezi nengane yomfana eno-4 years kuyaphezulu ungumama ubusuyolala nayo komama. Cha, ungakwenzi lokho. Mina njengomfundisi nginama-cases amaningi abantu bethi babe no-4 years bebuka abazali babo benza inkonzo bacabanga ukuthi balele bezingane kanti abalele. Ingane ithi no-4 years ifisa ukwenza into ebona yenziwa abantu abadala kanti umoya lo usuyingenile. Yekani bazalwane, wena nje nawe umama ukwazi ukulala nengane yomfana esina-4 years. Awukwazi ukwenza lokho. Ulimaza ingane yakho. So ngiyanicela bazalwane ake niziphathe kahle. Ngiyanicela bazalwane ake sicabangelaneni. Umuntu onengane encane owazi ithi iyakhala siyacela usize ngoba sinayo indawo yabantu abaney'ngane ey'ncane. Ungezi, ingane yakho izokhula bese uyeza. Number 2, uzozizwa iy'nkonzo. Uzozibona ku-YouTube, uzizwe ku-WhatsApp. Angidluleke lapho. Siyabonga kakhulu, sahamba kahle eMpofana, eKeysdrift, saphathwa kahle. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu babe baningi abantu ngendlela emangalisayo. Udumo lonke silinika uNkulunkulu umfanele lungolwakhe. uNkulunkulu anibusise nonke lapho eKeysdrift. Thintanani-ke nomfundisi uMzila uma ngubane nithole ukuthi kukhonzelwaphi ngoba uyena umfundisi esinayo eKeysdrift okhonzisayo ngamasonto. Thintanani naye-ke uzonitshela ukuthi kukhonzwaphi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.
Sibonga kakhulu bonke abafika, siyabonga kakhulu bonke abafika. Kodwa ngiyathanda ukuyigcizelela into engayikhuluma ukuthi ngiyacela singawavala ama-branch ngesonto ngoba sithi siyala kukhona khona ubaba uNtsibande. Singawavala ama-branch ngesonto ngoba awumazi umuntu othatha isinqumo yedwa ethi ngiyokhonza entabeni eshoke ibranch yakho, uyafika uvalile wena ukho. Uyafika nje uvalile. Yazi igazi lalo muntu lizobuzwa kuwena mfundisi ovale ibranch. Igazi lalo muntu lizobuzwa kuwe. Sivakashelana ngemgqibelo hayi ngamasonto. Ngesonto usebranchini yakho nabazalwane bakho ngesonto nje. So uma siphumele thina ngesonto siye endaweni esekuyona sisuke silindele labo abamenyiwe lapho nabakhona kodwa hayi ama-branch asentabeni ngoba i-branch asentabeni ayizuvalwa on a Sunday. Nawe uyokubuke nje kuyamangalisa ukuthi umfundisi welinye ibandla ube kanye naye ngesonto. Uzibuza izinto eziningi, hawu ibandla lakhe kwenzekeni? Usexoshiwe yini? Noma ushiye umuntu ombambele? Eyibona yonke lonto igijima engqondweni. Ufika nje kumfundisi ongena wasentabeni enkonzweni yakho kukushiya nemibuzo eminingi. So ke mina ngiyayicelela nje ukuthi asingawavala ama-branch. Uma kuwukuthi uyathanda mfundisi ukuya kule nkonzo leyo esuke ihleliwe ngakini, akube khona omshiyayo kodwa ibranch ingavalwa. Ngiyabonga. Asidluleke futhi lapho. Ekseni namhlanje ngivuke kunenqwaba yama-emojis ku-group number 4. Amanye afakwe umuntu oyedwa aze abamabili. Noma ngithi abanye bawafake ngamabili. Angazi kwenzekeni ku-group 4. Ngase ngithumela imessage ngathi hawu group 4. Kwangathi igroup yenu sokuyikhaya lama-emojis. Ngayifaka ku-group 4 kuphela. Ngathi ngiyacela umuntu ayibheke emoji yakhe ayikhiphe. Ngandlula ngikwenze intathakusa ngaqhubeka ngasebenza mangivula amadata sekukhona kuyo group 4 ufake uPopayi ohlekayo okungikuthi uyangihleka kulento engiyishoyo. Ngikhuluma ngempi engibhekene nayo abantu abazi. Ngibhekene nempi enkulu yama-emojis. So wena uyubone egroupini yakho kuphela mhlawumbe engekho noma embalwa khona ama-group adlulele ngokufaka ama-emojis njengoba ngithi umoya nje. Manje-ke lo ofake leyo engihleka angizange nginanaze ngivele ngamremove ngaso leso sikhathi ngase ngimblocka angiphinde futhi ngimremove ngaleso sikhathi ngase ngimblocka ngoba ucabanga ukuthi siyadlala ekhaya leso. Ngiyamphephisa kolakeni likaNkulunkulu. Angifunanga ukukhuluma naye, angifunanga ukuqophisana naye. Awekho nje amazwi engifuna ukuwakhuluma naye ngoba manje uzozidalela inkinga. Mina okwangitshela uNkulunkulu ngenye ilanga wathi ngingakhulumi. Kwakhona umuntu ofanele ngikhulume naye wathi ungakhulumi naye ngoba njengamanje uphatheke kabi njengoba uzokhuluma amazwi okuzofanele mina uNkulunkulu ngikwenze ngoba uyinceku yami. So kunezimo okufanele singakhulumi sithule ngoba masike sakhuluma uNkulunkulu ngenxa yokuthi uthembisile ukuthi into esikhuluma uzoyenza uzokwenza into ibisiba buhlungu kuwena. So ke khona izimo okufanele ngithule ngingakhulumi bese kuba khona engikhulumayo ngizama ukumsiza lo muntu ngifise ukuthi asizeke. Kodwa lo engibade ngikhuza and bingekho yakhe emoji kulawo ma-emojis amaningi bingekho kodwa ukhombise okukhulu ukudelela ukuthi mangikhuza yena uyakwazi ukuyifaka ngenkani ngase ngiyamkhipha ngamblocka. In case ke kukhona wamfakayo seripothile ukuthi ngikhishwe ngablockwa usuyasazi isizathu ufake i-emoji ngenkani.
kade ngiqeda ukukhuza kuyena uGroup 4. Isicelo sami sesibili-ke, uma ufake i-emoji ngikubonisa ufake i-emoji, ngilindele izinto ezimbili kuwe kuphela nje, ukuthi uxolise, number 2 uyikhiphe leyo emoji. Khona abathi sebetsheliwe bangayikhiphi. Ngiyazi abanye bathi abakwazi, kodwa uney'ngane mokuthi usukhulile ezingakusiza. Unabantu abawumakhelwana abaney'ngane ezingakusiza. Ngakho-ke angikwamukeli umuntu athi akakwazi ukuyikhipha, sengathi uhlala yedwa esiqhingini, uhlala yedwa kwi-desert. Cha, unabantu abazokusiza uyikhiphe. Ngiyavuma ingene ngephutha, kodwa angikwazi mina ukuyikhipha ngoba ikhishwa ifoni eyifakile. Ngiyacela-ke bazalwane ukuthi abantu abanama-emoji bawakhiphe. Nawe bengakaze ngikutshela ukuthi unayo ngoba angiyazi into yenza njani. Njengoba mina nginamafoni awu-4 onke asema-groupini. Khona i-emoji evela kwenye ifoni ingaveli kule engiyisebenzisayo. Angazi kwenzeka kanjani. Kusho ukuthi ngamagama khona ama-emoji engingawaboni abonwa abazalwane, bese bakhona engiwabonayo bese ngiyakutshela ukuthi ngicela uyikhiphe. Abantu abaningi abawakhiphi baqhama bethi bayaxolisa kodwa abawakhiphi. Ngiyacela siwakhiphe. Ngiyadlula-ke ngize ephuzweni lesithathu engikholwa ukuthi lokugcina bese singena enkonzweni. Iphuzu lokugcina lesithathu sizoba nomkhosi ngesonto elizayo. Kugcinwa inkosi mhla ka-12 Monday, 13 oLwesibili, 14 oLwesithathu ku-August. 3 days womkhosi. Kulo 3 days womkhosi asidli, ayikho umkhosi esidla kuwe ekhaya lethu. Siphuza amanzi kuphela, noma i-drink, noma itiye, noma ikhofi, noma yini ephuzwayo eyamanzi. Asikudli okushubile noma sikuphuza okushubile. 12, 13 and 14. Ngicela ungilalele kahle. Ngomhla ka-12 ngoMsombuluko, usuku lonke sobe sikhulekela ukubonga. Sasicelile sikhulekela inkonzo zikaJulayi. Besingakaze sibonge. Sizobonga ngo-day 1. Ngo-day 2 sizokhulekela ama-emojis. Ngoba uSathane uyahlasela ngawo kakhulu ayikancane. Uzuhlasele nabantu abangawasebenzisi. Bathande ukuthi bakhulume ngawo. So-ke ngiyacela ukuthi-ke sikhulekele ama-emojis, siwukhulekele lo moya. Uday number 2 womkhosi wethu siwuvale ngegama lenkosi uJesu. Ama-emojis awaphele. Day number 3 umkhosi wensuku ezintathu sikhulekela i-protection ne-unity. Sikhulekela ukubiyeleka kwethu sonke ekhaya lezwi. Sikhulekele nobunye. Ake sibe munye. Akusibona ubunye ukufaka ama-emojis. Akusibona ubunye ukungalaleli ukwenza izinto okuthiwa zingenziwa. Akusibona ubunye lobo. So ngicela sikhulekele ubunye bese sikhulekela ukubiyeleka. Khulekela ukuthi umakhelwane wakho, umuntu omfaka ekhaya lezwi abiyeleke. Sizokhuleka kanjena masikhulekela ukubiyeleka. Sizokhumbula izwi lenkosi elikuJob chapter 42 ngokuqala lapha kuverse 6 or 7 kodwa uverse 10 enguqondile othi uNkulunkulu wambuyisela zonke izinto uJobe ziphindwe kabili lapho ekhulekela abangani bakhe. So ngesikhathi sikhulekela i-protection asizukuzikhulekela thina. Mangithi thina ngisho ukuthi angizukhulekela i-protection yami njengobaba uNzibande. Ngizokhulekela i-protection yekhaya lezwi, khulekela i-protection yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Wonke umuntu osekhaya lezwi na wonke umuntu osentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Nawe-ke awuzuzikhulekela wena, uzokhulekela abanye abantu bacelela i-protection. Uyabazi-ke angizobabala mina. Ukuze uNkulunkulu aqale ngokuprotecta wena, ake ngiphinde. Job chapter 42 verse 10. uJehova wambuyisela uJobe zonke izinto ziphindwe kabili lapho ekhulekela abangani bakhe. Ngamanye amagama uma sikhulekela i-protection, mina mangikhulekela wena nge-protection
uNkulunkulu uzoprotect abanye kuqala, mina uzovikela mina kuqala. Mangikhulekela wena ngobunye, uNkulunkulu uzofaka kimi kuqala ubunye. Ngakho-ke uday number 3 sikhulekela ubunye nokubiyeleka, kodwa sikhulekela abanye abantu ukuze uNkulunkulu aqale ngathi. Ngithemba sengizwakele. Kwisonto elizayo, Msombuluko mhla 12, 13 and 14 sikhulekela, singena emkhosini. Day 1 siyabonga ngenkonzo zikaJulayi. Day 2 sikhulekela ama-emojis. Day 3 sikhulekela ukubiyeleka nobunye. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuguqa ngithandaze singene enkonzweni. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga kakhulu ngalesi sikhathi nangalolu suku. Siyabonga kakhulu, siyakudumisa akekho ofana nawe. uNkulunkulu ezulwini nasemhlabeni nasezinzulwini zonke. Wenza konke okuthandayo ezulwini, wenza konke okuthandayo emhlabeni, wenza konke okuthandayo ezinzulwini zonke. Ngoba uNkulunkulu akazange abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakho, ngoba alikhi ngaphambi kwakho. Akazukuba khona futhi uNkulunkulu emva kwakho, ngoba alikhi ngemva kwakho. Ukhona ingunaphakade, ukhona ngaso sonke isikhathi. Wawukhona, ukhona, uzoba khona ingunaphakade. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe. Ngiyacela-ke Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo manje, ubusise lona loyo lalele. Nalokho esesikuzwile, ngiyakukhulekela Nkosi ukuthi basizakala abantu bazi ukuthi siyakha, ngoba ama-emojis awumoya wamadimoni. Kunevidiyo esesifake kaningi ekhombisayo i-devil worship ivuma ukuthi badisturb abazalwane ngama-emojis, kodwa khona abanenkani. Thina-ke asinawo lo izwi lokuxoxa nabo, asinalo uNkulunkulu wethu, sibanikela kuwena. Ngiyacela kubonakalisa amandla akho, ukhazimulise igama lakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Isikhathi sithi angiqede ngivale, kodwa ngizokwenza lokho. Ngoba besidlulisa lezi zinto, sizofunda izwi lenkosi ngoba John chapter 14 uqolo, John chapter 17 verse 20 no 21, ubunye kuKristu. Verse 20 uthi, angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Verse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Bese siyadlula la siye kwabaseThesalonika besibili, chapter 2. Sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokufika komuntu ongenamthetho, i-Antichrist. Ngokufika komuntu ongenamthetho, i-Antichrist. Soqala ukufunda kuverse 1 ngoba usuku lokuqala nginani. Izolo sifaka inkonzo kaMama, Monday safaka inkonzo yangesonto ngangingekho. Mangaphazami ngithe kaProphetess uZama Mkhonto. Ake sibukeke ukufika kwenkosi kuyakwandulelwa ngokufika komuntu ongenamthetho. Ngenza nje ngoba kunabantu asebengenile babone ukuthi sihamba kanjani sikuphi. Verse 1, kepha siyanxusa abazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo, ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi vela kithi, sengathi usuku lukaKristu selufikile. Verse number 3, makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela, ngokuba aliyukufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambulwe umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa. Verse number 4, omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo, azazihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Verse number 5, anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Senikwazi okumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Verse number 7,
Ngokuba imfihlakalo kungabi namthetho siyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo manje. Lapho-ke uzakwambulwa lowo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Uma sibheka uvesi 5, umpostoli Pawulu uthi, "Anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Senikwazi ukumbambezelayo. Khona lento ebambezela umphiko uKristu noma ongenamthetho, okufanele isuke emhlabeni abese yena ayambulwa. Uzombulwa iminyaka ewu7 kuphela. Ibuye iNkosi uJesu imsuse imchithe ngomoya womlomo wayo kuyinkemba leyo sikutholile kwisambulo." Uvesi 8 lencwadi esifunda abaseThesalonika besibili chapter 2. Lapho kuzokwambula lo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Nawu-ke kukhona lokufanele agudluzwe. Indaba yethu-ke kula masonto imi lapho. Lona ongenamthetho unamandla, noma siqale la, lo ovimbe ongenamthetho uyaziwa. Usho njalo uvesi 6, uyaziwa. Uthi uPawulu ngisenganitshela, thina-ke sasingekho lapho ebatshela. Kodwa njengamanje siphezu kwalokho-ke manje siyambula ukuthi ubani. Lo ongenamthetho uyavimba. Njalo lo onamandla ofanele agudluzwe uvimbe ongenamthetho. Phuzu lesithathu, unamandla ngokwanele ukuvimba ukwambulwa kongenamthetho. Ubani loyo? Iphuzu number 4, uzovimba ongenamthetho aze yena asuswe emhlabeni. Elokhu evimbile nje. Ongenamthetho uyasebenza emfihlakalweni, kodwa uvinjiwe ukuthi ambulwe simbone ubani. Lo ovimbile ubizwa ngoHe, mufunda iBhayibheli lesingisi. UnguHe. UHe-ke kusho ukuthi wesilisa. Uzosuswa emhlabeni ngaphambi kokubuya kweNkosi uJesu. Lona ongenamthetho uzoba ekhona lapho uKristu efika ezomdestroya, ezodestroy u-Antichrist. Ngeke abe khona lovimbile, kodwa uzobe khona ongenamthetho ezoshaywa uJesu ngomoya womlomo wakhe. Sase sithi-ke oyedwa kulaba abathathu kungaba ohulumeni na? Sisifunde kabanzi ngohulumeni, sathola ukuthi ohulumeni ungenamthetho uyosebenzisa ohulumeni ukubusa umhlaba, uyosebenzisa ogovernment. Sase sibuka umoya ongcwele, sathola ukuthi umoya ongcwele uzohlala kithi phakade. So-ke sase siqala-ke manje sibuka-ke ibandla okufanele singene kulo. Engikholwa ukuthi ngokugcinwa inkosi kusasa singene ebandleni, ukuthi akulona yini ibandla na? Uma kuyilona lithini izwi lenkosi? Uma kungelona, kanti ubani ovimbile na? Ake ngiyibeka la indaba yami namhlanje bekukuni-update emva kwenkulumo ende, ngicacisa nangomkhosi esizongena kuwona. Muhle umkhosi wethu esizongena kuwona. Nasi isicelo sami, ningangitsheli ukuthi niyangena emkhosini, ngiyacela. Kunabantu abangalaleli abangezwa asebezoqhamuka bethi ngikhona emkhosini, ngiyacela ningangitsheli. Abantu baningi ba-over 7,000. Kulo 7,000 mhlawumbe ngiyalinganisa u-2,000 uzongena emkhosini. Ngizoba nama-messages amangaki kusukela manje kuya kumsombuluko abantu bethi ngiyangena. Ngiyacela bazalwane, ningangitsheli ukuthi niyangena emkhosini. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi angene emkhosini. uNkulunkulu uzokubusisa akubusisele ukungena emkhosini. Ngicela ningangitsheli. Ngigcina ngalelo-ke, ngiyabonga. Ngiyacela siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu ngakho konke sesikuzwile
kwangathi uNkulunkulu angakusiza nangesonto elizayo sesingena emkhosini. Ungene emkhosini uthembeke, ungasali. Kodwa ngiligcizelele ukuthi abathandayo, ngoba mangasho ukuthi abathandayo kusho ukuthi wonke umuntu kufanele angene. Cha, akekho ophoqiwe, kuzongena othandayo emkhosini. uJesu Kristu inkosi. Asikhuleke. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu ngenkonzo, siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Sipha amandla Nkosi okuthembeka kuwe, ngoba akusizi sithembeke kumuntu singathembekile kuwena. Akusizi sithembeke kithi qobo lwethu kanti asithembekile kuwena. Ngiyacela Nkosi usisize sazi ukuthi kukhona konke sikwenza kanye nawe. Dumo lonke silinikeza wena izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Baba uNsibande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.